أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. سبحان الله. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allahu Akbar. Isiqubulo sanamhlanje sithi ma Muslims nifunda yiphi Quran? Isiqubulo sanamhlanje leso. Ma Muslims, yiphi le Quran le eniyifundayo enithi nina mangabe seniyifundile bese nina baphuma nokwenza zonke lezinto lezi ezirong enizenzayo? Kanti nina nifunda yiphi Quran? Allah says yudhillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira. Subhanallah. Abanye babo ngale Quran laba bayalahleka ngayo le Quran, bayalahleka bayaduka. Subhanallah. Wa yahdi bihi kathira. Iningi futhi Allah ulibonisa indlela ngayo futhi Quran. So my Muslim brother, my Muslim sister, wena ukhethe yiphi indlela? Ukhethe leyo kulahleka noma leyo kuhamba ngendlela eright? Angi-understand. Yingakho ngibuza ukuthi nifunda yiphi Quran. Yizwa nje Allah uthini kule verse. Verse number 105, Surah An-Nisa 105. Inna anzalna ilayka al-kitaba bilhaqqi. Subhanallah. Yizwa nje ukuthi Allah subhanahu wa ta'ala uthini. Ubani lo u105? Allah uthi ngempela ngithumele phansi kuwena incwadi eneqiniso. Ngempela ngithumele phansi kuwena ngikwambulele isambulo incwadi nani eneqiniso. Subhanallah. Litahkuma baina an-nas bima araka Allah. Subhanallah. Ukuze wahlulele phakathi kwabantu ngobuhlakani lobu Allah akufundise bona. Ungahluleli kubantu ngokweinkanuko zakho noma ngokwentando yakho, kodwa wehlulele phakathi kwabantu ngalokhu Allah akufundise kona. Subhanallah. Ingabe ma Muslims nina ensupport imarch and march, lokwahlulela kwenu ngabe ngempela kuncikene yini nendlela leyo Allah asifundise yona nesithunywa sakhe sallallahu alayhi wasallam? Allahu Akbar. Then Allah uyaqhubeka, wala takun lil kha'inina khasima. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Futhi ungabi ummeli wabangathembekile. Don't go hand in hand with the oppressor. Be with the oppressed. Ingabe nina ma Muslim brothers and sisters eni supporta le march and march, are you with the oppressor or you are with the oppressed? Ni kanye nabacindezeli labo Allah athi ungasupporti abacindezeli, the oppressors. Ungabi ummeli kanye nabacindezeli noma wena ummeli wabacindezelwe. Zinuka makhwapha ke mfethu before it's too late. Zinuka makhwapha. Wastaghfirillah, and ask Allah subhanahu wa ta'ala to forgive you. Ask Allah subhanahu wa ta'ala to forgive you for all the wrongs that you are doing. Ask Allah subhanahu wa ta'ala to forgive you. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Inna Allah kana ghafuran rahima. Subhanallah. Subhanallah. Ngempela Allah uyaxolelana unesihawu. Ask Allah for forgiveness. Ngempela Allah uyaxolelana
unesihawu. Usukwenzileke lokho okurong, wavumela usathane wakuthusa ngendlala, esekuthusile ngendlala wase yakutshela ukuthi ukuze wena uphume endlaleni kumele wenze izinto ezi-wrong, u1 no2 no3, izinto ezi-wrong. Kumele ubulala abantu, kumele utorture abantu, uhlukumeza abantu, kumele uthathele abantu okungokwabo, ukhipha abantu ezindlini zabo, ubulalisa abantu ngamakhaza. Wakusapota wena lokho noma ungakwenzanga, kodwa ngokukusapota kwakho, ngoba awuzange ume njengami uthi lento eniyenzayo bantu basemzansi i-wrong, awuzange ukwenze. Okunokuthi ukwenze wena ubachasile, wabasapota, wathi benza kahle, ba-right. You know wena Muslim engikhuluma nawe, owawukhuluma phambi kwami ngizwa ungadele muntu uthi mabahambe vele sekwanele, asibafuni mabahambe. Uyazazi wena usukwenzileke lokho. U-Allah uthini? Wastaghfirillah. Ask Allah for intethelelo, ngoba u-Allah uyaxolela, uyathethelela, uthethelela zonke izono. Sengathi Allah angakunika itawfik. Wa akhir da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.